Luke chapter 2 ngokukaLuke ihlukwana sesibili. Kwathi ngalezi zinsuku kwaphuma isimemezelo kuKesari Awugustu sokuba kubalwe izwe lonke. Lokhu kubalwa kokuqala kwenziwa uKhureniyu engumbusi waseSiriya. Bonke bayakubalwa, yilowo nalowo emzini wakubo. Naye uJosefa wakhuphuka ephuma eGalile emzini waseNazaretha waya eJudiya emzini kaDavide othiwa iBhethilehema, ngokuba wayengowendlu nozalo lukaDavide, ukuyobala kanye noMariya owamiselwa ukuba abe ngumkakhe ekhulelwe. Kwathi-ke besalapho zaphelela izinsuku zokuba abelethe. Wazibula ngendodana, wayembesa, wayilalisa emkhombeni, ngokuba bantula indawo endlini yezihambi. Kwakukhona abelusi kulelozwe ababehlezi endle, belinde umhlambi wabo ebusuku. Ingelosi yenkosi yema phambi kwabo, inkazimulo yenkosi yabakhanyisa nxazonke. Besaba ngokwesaba okukhulu. Ingelosi yathi kubo, "Ningesabi, ngokuba bheka, nginibikele izindaba ezinhle zokuthokoza okukhulu okuzakuba kubantu bonke, ukuthi nizalelwe namuhla uMsindisi onguKristu iNkosi emzini kaDavide. Nalokhu kuyisiboniso kini. Niyakufumana umntwana embesiwe elele emkhombeni." Masinyane kwaba khona kanye nengelosi uquqaba lwebandla lasezulwini lumdumisa uNkulunkulu luthi, "Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye." Kwathi ukuba zimuke kubo izingelosi ziya ezulwini, abelusi bakhuluma bodwa, bathi, "Asihambe manje, size sifike eBhethilehema, sibone leyonto eyenzekile iNkosi esazisile yona." Bephuma bafika, bafumanisa oMariya noJosefa nomntwana elele emkhombeni. Sebebonile balanda ngalelozwi ababetshelwe lona ngalo mntwana. Bonke abezwayo bamangala ngokukhulunywe kubo ngabelusi. Kepha uMariya wagcina onke lawo mazwi ezindlebeni ngawo enhliziyweni yakhe. Babuya-ke abelusi bemdumisa, bembonga uNkulunkulu ngakho konke abakuzwileyo nabakubonileyo, njengalokhu kwakukhulunyiwe kubo. Kwathi seziphelile izinsuku eziyisishiyagalombili zokuba umntwana asoke, igama lakhe lathiwa uJesu, elaliqanjiwe yingelosi engakathatshathwa esiswini. Kwathi ukuba kuphelele izinsuku zokuhlanjululwa kwabo ngokomthetho kaMose, benyuka naye eJerusalema ukuba bammise phambi kweNkosi, njengokulotshiwe eMthethweni weNkosi ukuthi, "Konke okwesilisa okuyizibulo kuyakuthiwa okwahlukaniselwe iNkosi, banikele ngomhlatshelo njengokushiwo eMthethweni weNkosi amahobhe amabili noma amaphupho amabili amajuba." Bheka, kwakukhona umuntu eJerusalema ogama lakhe linguSimeyoni. Lo muntu owayelungile, emesaba uNkulunkulu, ebhekile induduzo ka-Israyeli. Nomoya oNgcwele owayephezu kwakhe. Kwakubonakalisiwe kuye nguMoya oNgcwele ukuthi akayikubona ukufa engakamboni uKristu weNkosi. Wafika ngomoya ethempelini, kwathi ukuba abazali balethe umntwana uJesu ethempelini ukuba benze kuye njengesiko lomthetho. Wamamukela ngokumgona,
wambona uNkulunkulu wathi, "Sale usumukisa ngokuthula inceku yakho Somandla njengezwi lakho, ngokuba amehlo ami abonile insindiso yakho, oyilungise ebusweni babantu bonke, ukukhanya kokwambulela abezizwe nenkazimulo yesizwe sakho u-Israyeli." Uyise nonina bamangala ngalokho okukhulunywa ngaye. USimeyoni wababusisa wathi kuMariya unina, "Bheka lo umiselwe ukuwa nokuvuka kwabaningi ku-Israyeli, nesibonakaliso esiphikwayo. Yebo, inkemba iyakudabula nowakho umphefumulo ukuba kwambulwe izizindlo zenhliziyo eziningi." Kwakukhona nomprofethi u-Ana, indodakazi kaFamuweli, owesizwe sika-Aseri. Wayesekhulile kakhulu, ebehlalile nendoda iminyaka eyi-7 emva kobuntombi bakhe, engumfelokazi waze waba neminyaka engama-84, engasuki ethempelini, ekhonza ngokuzila nangokukhuleka ebusuku nemini. Naye-ke efika ngasona leso sikhathi, wamtusa uNkulunkulu, wakhuluma ngaye kubo bonke ababebheke ukukhululwa kweJerusalema. Kwathi sebefeze konke okungokomthetho wenkosi, babuyela eGalile emzini wakubo iNazaretha. Wakhula umntwana, waba namandla, wagcwala ukuhlakanipha, nomusa kaNkulunkulu wawuphezu kwakhe. Abazali bakhe baya eJerusalema iminyaka yonke yomkhosi wePhasika. Eseneminyaka eyi-12 bakhuphuka njengokomthetho womkhosi. Sebeziqedile izinsuku ekubuyeni kwabo, umntwana uJesu wasala eJerusalema, abazali bakhe bengazi. Bethi-ke bona uphambili kwabahambisana nabo, behamba ibanga losuku, bamfuna phakathi kwezihlobo nabazana nabo, bengamtholi, babuya eJerusalema bemfuna. Wathi emva kwezinsuku ezintathu bamfumana ethempelini ehlezi phakathi kwabafundisi, ebezwa, ebabuza. Bonke babemuzwa bemangala ngokuqonda nangokuphendula kwakhe. Bathi bembona bamangala, unina wathi kuye, "Mntanami, usenzeleni okunje na? Bheka oyihlo nami besikufuna silusizi." Wathi kubo, "Kukanjani? Beningifunelani na? Beningazi yini ukuthi kumelwe ukuba ngibe kokukababa na?" Abaliqondanga lelozwi ebelikhuluma kubo. Wehla nabo, wafika eNazaretha, wabathobela. Kepha unina wawugcina onke lamazwi enhliziyweni yakhe. UJesu waqhubeka ekuhlakanipheni, nasekukhuleni, nasemsebenzini kaNkulunkulu nakubantu.